fanele siyenze manje lemujita mayikhamo sitrust fully Khethe mina impofu. ngakho wenza sure Nginje. angiyakwazi Ngaphula lela owner lela la wakho. bheka Yes. Una le mali. that easy khatha Yiyo le kai. Sek man. Chalo. Nami thiki angilazi still la flex manje. inombolo ezodaleka nini leyo ukhuluma ngayo Hey kuwo time kade khethula usabelo. sabelo ngokumoya Sabelo yena yedwa uthi kumele siqashule usibuku. hey ndoda beka lento le ntwana lento la ivalele ngemuva ungalokhu phethene nalento kanje Mase ungitshela nje ukuthi usibuwami ukhona yini into engenzeka la ekhaya phela manje ngizwele emakhaya kithi ngizele yena la ekhaya ukhona ukuba awubekile ekhaya. Banje sikwenza wangeni indaba amaduku. Hey bakithi amaduku. Hey ngeke bawethu. Hamba ukuthatha imali khona ish. No, hey duku bakithi. Hey indaba amaduku nje. Dala wesisi, ngithunyiwe udadewethu usibani ngamthola usibani kodwa Jehova. Ngisukele emakhaya ngisala edolobheni ngibhizi futhi ngiyalandela. La ngitshele ngathi awazi. Ukona lapha emakhaya beshadi laba bantu. Awubuka ngalawa wakho. Manje lokhu uzomthatha kuzomqona la edolobheni. Inyanga usiza phela manje ngihamba nomuntu lapho angifuni ukuzoyeka phela mangangifuni yahamba ngibabonile ukuthi impela manje bayathandana impela awusonto lo yamuzi kwasekuyikamathanga udadewabo kaSiza uvela afike nje kumina ezongikhombisa noma kanjani Yaye zazana. Hayi iqanda shishaye impela. Hayi lehle siphume. Hawu. Angifunda ukuthi impilo kuhamba kanje la ungaqala. Yesefana la. Bengiyazazi umyamqana ngalishaya. Cha iqanda ngiyashaya phela. Unumber 1 ayekho ukuhlula. Wena best phela iqanda. yabo usibumu bro Yena yedwa usibuku. Wangaleza. usibumu nomkhitha wami Ya. Sithembile lo okwenza isilima lo unomfazi wakhe ushadile adle ukudla kokwami awumaya ukudla kokwami lokho ngisebenza kanzima sisi Bungahlala kanjalo. Phela ngudla yakho le eshaya ingane kamayo le ekhuluma kakhulu noma ophaya. Ohlala naye. Phela ngiyazi phela. Ngudlulu. Ngudlulu. Ngakho ngudlulu lapha. Inamba zelotha zizwe. Yini? Inamba zelotha. Uzalani? Hayi bona ngathi ngibambile. Unama? Ngibambile izona impela. Hayi mina ngingase uvala mhlanga mfana. Hayi bo, kusebenze kwini? Hey. Hayi bo, mina ngikhohlisi wena. Uyena lokuncinzana lelo oledla lapha. yondeni Sabelo uthi angimqashule. Usibuku wini lot. Uphethe izumbulu, uphethe imali. Sohlafuna. ya betha bona usibumu mfethu idalile ngaphandle ndoda ngoba uyazi ngihlale ngisebenza zena mfethu sipana usuku lonke sisipana ndoda angangitsheli ukuthi kanti umnandi mangithi ngiyamtshela ukuthi esendoda ngisafuna ukuphathanisa lapha ngithi kobheja kancane ila isengitshela ke manje uthi hey ndoda ngiyibambile leyo case lokho ngifuna ukuyilokuza kuyihlanganisa yabona mangithi manje wenze njalo uthi hayi wangishiya kanjalo estradini wathi hayi uzombona sihamba ngemoto hayi yena Yabona lezi nyoni mayiphethe imali. ya Bazonya na. umuntu uyajika ndoda Size phela lapho. Yena ngenzana naye. Usibuya yamaza ngithi. Owini lotho. Manje angifuni ukudla naye le mali yeso. Ngifuna ukuthi afe. Ukuze le mali ngile Bentini wami. Ngisho ukuthi yazi ngoba wangishiya ngithi ohlala emandeni isihlebe sakhe siyasasela sisindlela kakhulu ingane nami ngifuna ukukhuluma ngabe usakhona manje ngifuna phela ongisize ngiyazofuna ukuthi ngazi phela nje ngizokwazi Mase kushale mission, nigga, since dog it down, action, we man, collection, over.
awuna education uzothola ama-correction. Ikazi yonke izalo kalumabo sekishini masekusha le mission ikasidoki idala u-action ngibanika u-collection ngoba awuna education uzothola ama-correction. Asazodwala kazi kalumabo sekishini masekusha le mission ikasidoki idala u-action ngibanika u-collection ngoba awuna education uzothola ama-correction. Ikazi yonke izalo kalumabo sekishini masekusha le mission ikasidoki idala u-action ngibanika u-collection ngoba awuna education uzothola ama-correction. Njengengibela mrep useyintwana njengesigubhe semntu sazogcwala ngami sho britsha labo mrepha ngidlibifu ngishiya iqatha labo mrepha bangibasela njengomlilo All God knows, man. Nengculazi cause siyangena egazi bangibanda njengeqhwa ngiphethe irula ngizoqondisa ababheda imoto enestering emic nangibhayizi umaster James njengo-MTN everywhere yangithola dlala ngeke ulimi lami iglendela ikasi yami akekho ngafitha imikasidogi crew yami i-hip-hop ikhono lami sebena production yami clever kini isikokho sami abanye bangisa ngenja yasekasi ngoba bangiflwa ngiphakamisa ikasi kalumabo sekishini masekusha le mission ikasidogi idala u-action ngibanika u-collection ngoba awuna education uzothola ama-correction. Sahambe selibheka la inyoni azikho la. Akho lutho. Hayi sahambe. Ayikho lento. Senzingele lonke ihlathi luthi inyoni. Sengishangisha ihlahla intuthu akho lutho. Uzokwenza njani asahambe. Nathi. Hawu. Buya. Yayibona. Yabona. Ngixoxe inyoni yami manje. Nami ngibonile phela le nyoni. Yabona wena. Wena sile inyoni manje. Sikhatsa. Na. Hayi ndaba umthotho hey khona bakhosa adlale ngwaxhosa adlale ngwaxhosa afathethi isixhosa ayike mthotho ayiyapharama kunyawo zelo isiza ma-atitati ayazi pasopa manje pasopa engomasayini komazi manje hayi ngiyosiqhenya ngobuhlanga bakho nami ngiyayiqhenya ngobuZulu bami ubosiqhenya ngolimi lwakho uba nami ngiyayiqhenya ngesizulu sami hayi bo ngisho ngoba kodwa ngihlala yini manje kodwa iletshe lishayela yabona manje nenyosi sisedlulisele asaba hayi ngithi angibonge indlela esibambisene ngayo emhlabeni iy'nhlanga zonke ngokuhlukahlukana kwazo uma sivakashelana sibone iy'nhlobo ngey'nhlobo zengoma nami ngifike ngishayela kwaZulu bachazeke nami ngichaziwe yangakhona ngale hayi ngisuke sengifikile ngubongani umfoka maduna makhelwane manginezoba ngithi makhelwane mungithakathela nima ufuna impumelelo wobuza kumina ngikuqhubelele emkhomazi la ngisuka khona awu ngithi woziqhenya ngobuhlanga bakho nami ngiyayiqhenya ngobuZulu bakho hayi bo ngisho ngoba Ngikwazi mina, ngikwazi mina, ngikwazi
Hayi phela besihlambe kakhulu. Ziphi inyoni enizoncisha zona? Hayi phela inkinga zishayile la mhla sesize. Hey, hayi bo. Hey, azishayanga mina. Sikushayile. Hayi wena. Uhleka. Ngiyahlamseni. Thathani ukudla kwenu futhi. Malumazi kupho wami. Okwakho. Hey! Okwakho. Wasatshengisa mntana bokwakho ukudlulisa wasi. Yambona unyaka lapha khona. Namhlanje ucaba amathamba akhe kushona khona. Khona. Tutul, Eh? samsochatha ndo. Kuchathelwani manje? Woza. Oh, ngiyeza. Qala wena. Nonosta. Usho masekurai. Sekura singampayela manje ndo. Sekura singampayela manje ndo. Kuma sekuyimina. Usho masekurat ndo. Okay. Awukwazi ukuthi uyibamba. Ngena uqedele. Vele sengushaye kuwena mina. Ngena uqedele. Bese siyahamba sekupeye. Manje. Sheshiseke njalo. Zokhudela ngempela. Sheshisa lapho. Shesha kushesha. Nisawenzani mafana? Sizokubuza umbuzo. Umbuzo yini? Umbuzo wena. Mama, mbuzo wena. Sizobuza ukuthi uzofanini. Habe, mama shane. Hey, only God knows ukuthi ngizofanele. Nina nje aningivumele. Nangihlola mfalanda. Hey, nenzani manje nini? Only God knows, man.
la. Washa ipeti. Awungeke. Bathi sengidanda usawuthi ongaka sakudla kwami. Yile nje. Yebo. Ha. Hawu. Hawu, manje makazi kuphi ukudla kwami manje? Amabandolo zonywa nena. Amabandolo zonywa nena. Ungazamisa endlela leya. Baba. Baba. Asangu manje iko nje kabisa. Hawu, mina malume ngiyasala. Ya, sala kanjalo. Hawu, nyaka. Sale drupeni soza. Kuyabheda. Sala. Hayi, nambe kahle. I know two shots long. Yeah. Never kid no chicken chow. Yebo baba. Dileli cricket beke pants, but the phakamisa pants by izaso ropas nas kule Texans amasnets. Unjalo nje. Dileli cricket beke pants, but the phakamisa pants by izaso ropas nas kule Texans amasnets. Azogcwala. Dileli cricket beke pants, but the phakamisa pants by izaso ropas nas kule Texans amasnets. Dileli cricket beke pants, but the phakamisa pants by izaso ropas nas kule Texans amasnets. Dileli cricket beke pants, but the phakamisa pants by izaso ropas nas kule Texans amasnets. Isama kruka sistafu kalo mapuza lezi zinje hlezi phusha ithungathi